Sanmalali moleng yapshe tumelangi Sanmalali moleng yapshe tumelangi Sanibonani molweni ebushanga timbilang sanibingelela futhi sanamukela kuzinza zebuno ngenaphila niphile nje sebonkhulu wacela subscribe dona ucinezele kuze uqala nqa ukuthola amavideo mangabe siwaposta siyabonga bafresh sibile futhi siprezinye esinjibela ake sigijime nazo la ngempela sibekhona ukudabula ukuthi indawo ngempela phana igcikamelisha wemadoda into yenzekile ukuthi ngempela phana igcikamelisha liyaziwa vele livamile ukuzenza izinto ezimangazayo emangaza abantu kodwa ke into yenzeka njengamanje igcikamelisha liveze into ekade ingalindelwe umuntu engalindelwe umuntu sidalo nje ukuthi ngempela sasithina ukuthi ushino bekhala kahle njengamanje abekho kahle esimeni sokuphilisana noma sokuba ndawonye ngoba ukuthi iqembu ngempela lafa ngendlela ethize laba ikhulumayo kodwa ngokuhlukahlukana kwabo naku Real TV1 wakhuluma lapha ngempela umuntu ekhala kanti futhi nakhona lapha kumbuso wamaciko ushwi naye futhi wafika futhi wayibeka wathi nazi izathu ukuthi ngempela kube ukuthi iqembu lifile noma izathu ethize futhi noma amagama athize ayiveza ukuthi iqembu ngempela selithathe la iqembu elifile kwase kuba ngokuthi ngempela igcikamelisha ngawo lapha ngempela umhla ka-19 kuona uSeptember madoda lavele ladedela ivideo la ngempela iveze khona ukuthi ngempela kukhona umsebenzi ozayo ophakathi kwakhe igcikamelisha kanye noshwi nomntikhala futhi kahle futhi nomntikhala bazobe ndawonye benza umsebenzi lo bazobe wenza okuwukuthi ke bazobe sebenzisana madoda futhi la ngempela igcikamelisha ibhale kanjena khona la post khona einkundleni zokuxhumana libhula khona ukuthi igcikamelisha featuring shwi nomntikhala music video loading wasethi buka nje bajabule kanjani uma behlangene nami akukhulunywa indaba zamuntu la uyacula uNkulunkulu uyena owaziyo shwi nomntikhala la ngempela veze khona ukuthi uma behlangene naligcikamelisha kuvele kujatshulwe kube mnandi kube nje la ngempela le video nayo futhi biveze ukuthi ngempela lapha kujatshulwe kumnandi nje kunjeyana kujatshulwe ingoma le ezophuma ngempela eyaligcikamelisha nayo shwi nomntikhala behlangene ndawonye ukuthi bazoyikhipha ke bese badedela le music video yakhona ke lapha ngempela ingoma nami ebengiqala ukizwa ke ebingaziwa ndawo ngempela ongicabanga ukuthi ingoma enje ngoba kuvela lapha ngempela bakhona e-studio ake ngempela yena ukubukela ngempela video ukuthi babukeka kanjani ke la ngempela ukuthi futhi ingoma ethi kancane ngizoyizwa mhlambe uzophumelela ukizwa kodwa mangophumelela ukizwa kube kuyizo ke indaba zawo ngempela phana ama copyright kodwa akuyibuke nayo la ikhona injalo indaba ngempela video yakhona lapha ngempela uyayibona base studio kumnandi kunje ya ushwi nomntikhala bese kuba iligcikamelisha nabanye ke ngempela abamba naligcikama lapha studio yavela ukuthi ngempela nje kumnandi kudeli kunjalo akusho vula khona ngaye ivideo lapha nakhe ngempela igcikamelisha ayifakile ngaye caption yakhe nje ngaba ngempela betshelo ngoba behlangana ligcikamelisha ngempela noma kuthini noma vele sebeyezwana sebe right nje simeni sokuphila nokusebenza shuvu la kuphansi comment section usicabangani bezokuthi nawe sidibana ngokuzayo.